uKristu uyinkosi uyabusa uKristu uyinkosi uyaphila. Angibingelele bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha inkosi ephilayo. Ngibingelele ibandla lonke likaKristu Jesu egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngokukhethekile ngibingelele amagosa ale ekhaya. Sengayifundisa mfundisi uSimangibingelela ngiqale ngamagosa. Ngokukhohle wona ngiba nenkinga enkulu kabi. Hlethi ngaphinde ngibizwe. Ngenxa ukuthi nje angibingelelanga iziphathimandla zebandla. Praise the Lord. Sabingelela kumagosa ubingelela okwamkhulu ukuthi ngayingena phakathi. Ukuthi ngelinye ilanga ngiphinde ngibize futhi. Ngithanda kakhulu indlela enikhonza ngayo le ekhaya. Alibonke igama lenkosi. Ukuba bengikhuluma ngolimi lwalabo abancane bezothi kunevavavumi. Yabona le kunevavavumi nophondo liyasha ngapha nolufuthayo bonke ulufutha uyigcotshela uyayizwa lento. Alibonke igama lenkosi uJesu. Siyabonga kakhulu. Kumnandi ukhonze sheshe bazalwane kuyinkonzo engacindezele. Ezinye zezinto ezimnandi ngokuba umsheshi. Siyakwazi ukudlubulundela sinqabashile futhi siyakwazi ukubamba iorder. Yabona? Ake ngaze ngikhulume ngokunye ngisabingelela amagosa. Alibonke igama lenkosi. Sibingelela bonke obaba nomama bala ekhaya insizwa nezintombi egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sibingelele nomsamo wonke egameni likaJesu. Ngeke ngisanibalula babusithenjwa. Ngibingelele nje umsamo wonke egameni likaJesu boseva. Sanibingelele ingane zami nibahle kakhulu egameni likaJesu. Asibashele izandla bazalwane. Ngizwile khona nobhala udodana. Siyabingelela baba egameni likaJesu. Haleluya. Ngokukhethekile sibingelele phakathi kwethu ubaba uMkhize nomama nomndeni lonke ndodana egameni likaJesu waseNazaretha inkosi. Amen. Ukubiza kwami bazalwane ukuba bekungasiyena ozobonga namhlanje nami bengeke ngibizwe. So ukubizwa kwami kuncikekena kakhulu. Ngiyabonga lenkosi. So ke uma ngabe ngishumayela ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uyena obekumele ashumayele. So angazi ke beno rector wale ekhaya ukuthi kahle ubani bezoshumayela kodwa ke phakathi kwabo basebeshutheka mina ukuthi angene mina. So uma ngishumayele kahle aniboni noma ningasabi kodwa ngakhona amaphutha ngoqonda kubona. Ngiyazwakala basala. Amen. Ngoba kahle ngimele bona alibonke igama lenkosi. Kodwa phela wakhambe kahle hayi anginankinga. Kodwa makhona amaphutha ningalinge nize kumina. Angiqonda kubona nabo babusithethe ukuthi nivume kanjani. Alibonke igama lenkosi. Praise the Lord. Sambonga ke kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngalolu suku oluhle kangaka. uNkulunkulu asesiphinde wasipha lona lokuba sibe kule ndawo sizohlanganyela ekhonzeni nasekuhlephuleni isinkwa esizwi lenkosi. Alibonke igama lenkosi. Ngeke ngisawuthula ke umndeni wami ngokaMahlambi Sibongo umfundisi njengoba beseshilo. uNkulunkulu usibusisile nonkosikazi ngabantwana bathathu. Omncane esihambe naye namhlanje. Osesibakhe babili. Usinqoba konke noLubanzi abadala kunaye. Ngenxa ke emsebenzi esikole ke sibona ukuthi hayi abaqhubeke nezinto zesikole. Alibonke igama lenkosi uJesu. Amen. Sabonga kakhulu nondaba. Sabonga kakhulu baba ukuthi kube kuhle enkosini ukuthi ikhulume kuwe ukuthi ngalelanga lanamhlanje kube yimi omi kule ndawo uzodlulisa umyalezo wenkosi. Amen. Alibonke igama lenkosi uJesu. Amen. Ngikasi ngithola invite ngathuthumela kakhulu. Yabona ukuzoshumayela phambili number 1 ukushumayela phambili kwabantu abadala akulula. Uvele kungabi lula kakhulu ukuzoshumayela phambili kwabhuti wakho okukhulisile. Alibonke manje kuba uvela ungazi noma ukubiza ngoba ufuna ukuchecka yini ukuthi usukhule kangakanani. Mhlawumbe nje manje engilalela uphethe ipeni elibovu uzothika. Mhlawumbe ungicupile ufuna ukushaya ukudedela isibhaqa emva kwenkonzo. Ngivele ngingazi nje.
Alibonke igama lenkosi uJesu. So akulula ke bazalwane nakumina uzoshumayela phambi kokabhuti omdala. Abasikhulisile bazalwane. One of izinto ezisisenze sama enkosini. Ngamngena uJesu ngina 16. Ngina 40 plus. Ungaboni nje ngimncanyana ngomzimba. Sekwahluleka konke bazalwane. Sikho si brown ukudla okunamafutha, kwahluleka konke but umzimba ungaka nje. Une resistance nje engayazi. Alibonke igama lenkosi. Amen. So kade ngixoxela nje emotweni ezinye zezinto lo mzalwane othe umfundisi asimkhiphe ngaphandle boself. Lo mzalwane uyathanda ukuthi unobserver phakathi. Unobservanyana. So masifika enkosini ngale yaminyaka ama 90s, late 90s. Obaba uZondi iwona madoda asinqaka. Asima isinqaka, asifundisa indlela. Amen. Angagcina nje ukusifundisa indlela ngokweBhayibheli. Kodwa asifundisa indlela yokusiphatha njengensizwa nje. Amen. Ukuthi insizwa iziphatha kanjani. So uma ngabe ningibona ngimla noma ngingasafakazanga ngaye kodwa impilo yami iwufakazi bokuthi izinto uNkulunkulu asiphathise urector wale ekhaya ziyamgcina umuntu zimgcine umuntu omusha iqhweza secula list nimgcina umuntu omusha azaphumelele. So ngiwufakazi manje noma ngeke ngisafakaza kakhulu ngaye kodwa sengiwufakazi mina uqobo. Uma ungathatha i-profile yami uyicheck impilo yami bengingeke ngize ngibe nakho konke nginakho ukuba imfundiso angizibambanga uNkulunkulu angifundisa zona esebenzisa le ndoda. Amen. Ngisakhona bazalwane? Amen. Ngisakhona bazalwane? Amen. So ngizamfaka isigqiviso sokuthi noma kungathiwa niyaduba niyamshiya mina imfundiso zakhe zingisebenzele bafowethu. Amen. Zingisebenzele noma engakhulumanga ngeBhayibheli ekhuluma ngempilo nje ukuthi insizwa ayenzi kanje. Nginosisi esihambe nabo baganile manje baphume esandleni sakhe. Let's attend ama conference kwenza konke bazalwane. Alibonke igama lenkosi. So ke anginamahloni kwesinye isikhathi uke ube namahloni okumkhomba umuntu okusizile empilweni. Masubona indlela aseyiyona. Alibonke igama lenkosi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngabo obabonondaba abangalikhuluma ngakuphela ivangeli kodwa salibuka. Alibonke igama lenkosi uJesu. Ngoba ke iBhayibheli ke aninayo incwadi yabo yakwanondaba chapter bani. Ngono sivale eyakhe sibhekele. Alibonke igama lenkosi. Cela sipwele kumahubo afundwe namhlanje bazalwane. Ngicela sibuyele kumahubo afundwe namhlanje. Praise the Lord. Alibonke igama lenkosi uJesu. Alibonke igama lenkosi uJesu. Amahubo 23. Bakhona bayazi i-generation. Bona izandla. Like TV generations. Asazi i-generations. Niyabona TV? Niyabona TV? Okay. So uma ngabe uyibuka i-generations okusho ukuthi nolimi lwesingisi uyalwazi. Praise the Lord. Noma ungathiwa ufana nami awulwazi lonke kodwa uyakwazi ukucafuna lapha nalapha ya. Ngenzela ukufunda kuleli ngoba elesizulu selifundiwe. Yabona? Ngisize legenge le encane omamodel C. Praise the Lord. Amen. Amahubo 23. Ngicela nje bazalwane ukuthi ibe khona lento mfundisi yokuthi uma ngabe kumenywe umshumayeli abantu bacansi ukuthi uthi uyaqeqebula yavutha suma nezitulo nokhaphethe yonke. Praise the Lord. Amen. Ngicela ningamukele nje bazalwane njengoba nginje.
Praise the Lord. Ningamukele nje bazalwane njani? Njani bese nje uyangilandela so sifike la siya khona. Amen. Alibonke mina Nkosi. Mangavuthanga cha akusiko kwami. Manginethile futhi ukuthi usokwami lokho. Alibonke mina Nkosi. Kodwa nje ngiyazincengela ningamukele nje. Alibonke mina Nkosi. Amen. Lithi ke leli ke the Lord is my shepherd. I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of his righteousness, for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will live or dwell in the house of the Lord forever. Amen. Ihubo leli lika David bazalwane alibhala esusela kwi experience yakhe njengomalusi. Iverse lokuqala lithi uJehova ungumalusi wami. Alibonke mina Nkosi. Ngiyacela ukuthi mhlawumbe ngisale sengihlanganisa noJohane Evangelist simvule umama Bhayibheli eseduzane chapter 10 verse number 14 wakhona. uDavid ngale uthi uJehova ungumalusi wami. Ngapha uJehova ngoJesu usiyaqinisekisa, usiyavumelana noDavid ukuthi lokhu uDavid akushoyo kuyiqiniso ngempela. Ngiyazwa labazalwane. Amen. Usima isikhulumela yena la uthi I am the good shepherd. Mine yumalusi omuhle. Ngiyazwa labazalwane. Ngapha uDavid uqale wamncoma wathi uJehova ungumalusi wami. Yena ngapha usiyabonga ukusho David ukuthi lokho uDavid akushiyo. Ubengaqambi wona amanga uqinisile. Ngiwuye umalusi omuhle. Abonke mina Nkosi. Amen. Ngifuna ukukhuluma namhlanje ngaphansi kwesahluko bona sithi unesizathu msheshi sokumbonga umalusi. Isakhona bazalwane. Amen. Unesizathu sani sokumbonga. Ubani? Umalusi. Umalusi akujwayelekile ukuthi abongwe. Kodwa isikhathi esiningi umalusi uthola ukugxekwa. Abonke mina Nkosi. Amen. Umalusi akavamile ukuthi izimvu zim-appreciate. Njengoba kwenzeka namhlanje kubaba umkhize nefamily. Akujwayelekile ukuthi umalusi azizwele ebongwa thiwa thank you. Kodwa most of the time umalusi kubhekwa amabala kuye. Agxekwe kushiwo lokho nalokho yangaye. Basi bafuna ukuphenya nezinto ezingekho. Basi bafuna nokuphenya nezinto ezingale ezingadingi bona. Mfakela bazalwane. Amen. Ngoba kuvamile ukuthi uma izimvu njalo zihlale zicomplaina. Malusi sifuna idlelo. Malusi sifuna amanzi. Malusi leli indlela oseshilo sizamela lenye indlela. Kodwa baka azikazi izimvu. Uzizwe zithi malusi siyabonga. Hawu indlela osihola ngayo, indlela osilusa ngayo. Malusi siyabonga. Yazi namhlanje sisuthi. Malusi siyabonga. Hawu malusi yazi namhlanje indlela eshisa ngayo wena utholela umpheme. Malusi siyabonga. Kuyezwa labazalwane? Amen. Now. uDavid ke uthi uJehova ungumalusi wami.
ngengafuna ukungena kule into engicabanga manje kodwa isikhathi manje siya ngasekutheni singangivumeli kodwa njengoba sisangivumela kancane angene kulokufundiswa mhlawumbe ke simbuke umalusi sisikhande isithombe sikaMalusi. Umalusi ngesikhathi seBhayibheli kaIsrael ubengafani nalo malusi onjengami olusile nonjengawe nomalusi omaziyo eAfrica nase KZN. Umalusi eKZN noma umalusi esibaziyo uhamba emva kwezimo kanti umalusi kwaIsrael bengahamba emva kwezimo kodwa behamba ngaphambi kwazo. Umuzwa uma esekhuluma uJoseph verse number 14 ethi izimvu zami ziyangazi nami ngiyazazi bese singizibiza ngamagama. Alibogama lenkosi. Ngamagama bekune relationship between umalusi nezimvu. Ezenza ukuthi izimvu zingahambi ngaphambi kukaMalusi kodwa zihambe ngaphambi kwakhe. Uma ehamba umalusi ngaphambi kwakhe ubehamba kuba nomsindo lokho yawukhipha ozokwenza ukuthi izimvu ziyizwe voice kaMalusi ngoba uma ethula isikhathi eside umalusi izimvu bekwenzeka zilethelwa direction zigcina sehlangana nezimvu zakweminye imizi ngenxa yokuthi umalusi usethula. Yazi ukuba bengishumayela fundisa umkhize ukuba bengishumayela bengiyothi kuhle umalusi njalo awuvula umlomo ukuze izimvu zingaduki. And umalusi evula umlomo akavula umlomo ozokwaziwa izimvu ukuthi leli izwi lasekhaya. Umalusi evula yabona nje umalusi kwezinye indawo bayavula ngendlela yabo kodwa masufika kulezi zalekhaya izimvu umalusi evula uthi inkosi nani uma siphendula uma siyayazi lento ukuthi le eyasekhaya ukuba besise assemblies of God besingeke susho ukuthi inkosi nawe futhi ngoba kunendlela umalusi wakhona khuluma ngayo. Jesus manje umalusi njalo mayahamba uhamba kunamazwi lokho wakhuluma ukuthi izimvu sizazi ukuthi sisahamba naye umalusi. Ngezwakala namhlanje kancane. Uma ehamba zimlandela umalusi izimvu kunento umalusi ayiphathayo uDavid ayishoyo la athi intonga yakho nodondolo lwakho njalo umalusi bavuka ekuseni ngoba kalala umalusi. And umalusi ngekhathi zeBhayibheli balinganisela ko3 no4 ekuseni ikhathi bevuka ngaso. Akavukeli ukujabulisa izingane zakhe kodwa uvuka ucabanga ngezimvu. Mayivuka umalusi ekuseni into qala icabangayo cabanga izimvu. And isizathu sokuvuka kwakhe izimvu. And mayivuka ekuseni into qala yenzayo uqala hamba umalusi ahamba yedwa ayedlelweni. Isakhona bazalwane. And mayahamba nje edlelweni uhamba uphethe into zakhe uphethe road yakhe uphethe nestaff sakhe. Liphe iqinile la aningole nibo 7 lot. Amen. Ngingasebenzisa ikhona iqinile ayafana thathele lo iqinile ola mafishane. Okay ela into zabo lesingacima ngenzanga. Uphatha umalusi ke bazalwane irod and staff. Irod induku nje adondolozela ngayo. Yes. Istaff ile ebayinde mafika phezulu bese iyagoba. Niyabona le? Sifane nephaso bishop. Ibayinde masifika phezulu bese iyagoba.
Now umalusi ekseni uvuka ayishiye le egobile athatha iroad yakhe. Iroad yakhe izokwenza izinto ezimbili. Number 1 izosiza umalusi ukubheka ukuhamba endaweni. Ukuzwa indawo. Number 2 iroad izosiza izimvu. Kuba ke nkathi umalusi ehamba uyacheck ukuthi zingakuphi igodi. Ukuze izimvu zingakhalakatheki khona. And umalusi uvuka ekseni nje uyobheka idlelo ngoba kunokwenza ezidlelo lona izola sadinga kahle. Kumele umalusi ayobheka idlelo elisha. So nje uyahamba nje ubheka nazo zonke izikhithi. Ukuthi ngeke izimvu zami ziwele la. Uma sekutholile idlelo umalusi bese yabuya. Ilanga seliphuma. Azokhipha izimvu zakhe. Uma sekhipha izimvu, uma evuka ekseni uvukela emthandazweni. Umalusi ayofuna ukudla kwezimvu. Angithi phela ngikhuluma nani ngoba phela nani niyabahola ngithi. Nani angingacabanga ukuthi abafaka okhololo lapha emsamo phela bazofuna ilokhuzana idlelo. Nani athi ehamba imlindelo. Mina ngihambe ngiphethe idlelo. Angithi niyabahola enhlanganweni. Uma ngabe umholi usazoba uye umholi. Kumele ulazi idlelo ozonikeza abantu abaholayo. Uvuka ekseni umholi akavuki nabantu bonke umholi uvuka qala. Ayofuna idlelo othandaza kuNkulunkulu labantu angifuni bahola ngokwami uqonda kodwa nginike idlelo. Funa idlelo umalusi. Athi mayesethule bese yabuya. Abuyele emvini ayolanda izimvu. Maselanda izimvu ube esethatha nale ntonga yakhe. Ahambe nazo zombili intonga nodondolo. Isakhona. Ayihola umalusi ahambe ngaphambili. Intonga yakhe. Intonga le engathi igobile ngaphezulu. Eyakuthi uma ngabe zihamba izimvu. Bese bakhona lengezwe. Hayi bakhona nje lenje. Elokuphiwayo. Isimasuka uqhwiwayo uvuka ukuthi phela mina ngumasibani ba. Uvuka ukuthi phela mina nginsizwa yakabani ngaphuza emfuleni ukuthi. Yabo mase uvuka lokho ubose uhlangana nezinye izimvu ke lo. Usetshela nempesi kwezinye izimvu. Kwenzeke ke lemvu enye kuthi khathwa. Ivela iphuma eceleni. Maphuma eceleni bisiyabopheka ezihlahleni. Noma iwele emgodini. Ngoba phela awukwazi ukubheda bese ungasafarisha ama-consequences okubheda kwakho. Hayi awukwazi nje hayi ngingachangela. Uma isikhala ngathele lapha noma ibambeke ezihlahleni, umalusi akatatazeli. Ube sedonsa lenduku egobile phezulu. Ngoba lenduku ilingene umqala intamo yethu. Ayibambe ngayo. Bese idonsa. And mayidonsa abazalwane akubi mnandi. Kodwa idonsa hayi ngoba izondwa. Idonsa ngoba kumele isizakala. Ayidonsa kabuhlungu ngoba impi kulezinye izimvu. Kodwa idonsa kabuhlungu ngenxa yendawo ekuyo. Wayidonsa ngabuhlungu nje izobekwa endaweni engcono. Angithi yini nje nivama ukuhlabelela nithi noma ngwanyathela mefu. Amnanje mefu. Awamnanje mefu kodwa inkosi izopholisa. Jesus. Ayidonsa umalusi ayihluntule. Angahluntula izikhala. Kodwa mesikhalile besibuye. Uyihamba kancane isifakaza. Isingangemubi. Kodwa ngiyambonga umalusi uJesu. Ngidakula ngemubi. Ngicabanga ngihamba kahle endleleni ezinhle kanti ngihamba endleleni ezimbi. Uzwa yona imvu sitakuliwe. Sesingiyambonga. Ongifele eCalvary. Alibonge igama lenkosi. Athi mayihamba nazo umalusi izimvu lezi. Siphaphalaze zayo. Ayilanda umalusi.
azibeke eduze. Lalela. Le ekade phaphalaza ayihluntula umalusi. Mase ehluntula imasuwenza njani? Uyayithatha. Ayibeke esifubeni sakhe. Ayigone. Ngenkathi zonke ezinye izidla leyona enjoy iprivilege yokuba sesifubeni sikamalusi. Akumase igonile ahlale phansi nabe siyayibhandisha. Athi noma ubhedile kodwa wale ekhaya. Yebo. Na. Noma ubhedile awuhambi la. Ubhedele ekhaya. Hey maye kumnandi ubhedele ekhaya. Ngoba abaningi bayazi uhlangano lekhaya sikhuza kanjani. Mawubhedela ngaphandle bazokubulala ngaphandle babazi ukuthi uyahlala. Isakhona. Kumnandi ukubhedela kuphi? La kusekhaya la. And njalo uhlanya nje bangazi ukuthi ngikhuzwa kanjani. Kanti ngaphandle bazongibulala. Kodwa nangizwe namhlanje kancane. Jehova ungumalusi wami. Angiyokuswela. Noma isa angiyokuswela kusho imvu ngoba yona irelaxile. Iyazi ukuthi umuntu responsible for ukudla kwami. Malusi. Bingekho ke enhlelweni zami le ngikhuluma manje. Ingubani bahle ngakho nginika. Praise the Lord. Now, umalusi ke esebuya nazo ntambama. Futhi madoda. Uphinda sebenzise yona futhi irod yakhe. Mase siyongena edlelweni. Angithi uthi ezisesibayeni sami izimvu ngiyazazi. Ongangeni ngesango uyisela. Ezakhe izimvu malusi zingena ngesango. Ngoba umalusi ulala ngasesangweni. Ugada izimvu. Mayifika umalusi ngasesangweni. Mase zizongena ubeka le nduku le ayimise nje. Phezulu dlwana. Bese ziyeza izimvu nga1 by 1 zeqa. Zeqa. Bese uma ngabe kukhona ethi mayifika la eduze kwenduku ingeqi. Seyazi umalusi leyo le iyagula. Dinga ukunakekelwa. Lalela-ke. Sinenkinga. Yezimvu ezeqa. Noma zizizwe ukuthi ngiyagula. Athi umuntu ezizwe ukuthi ngiyagula. Kodwa afuna ukweqisa kwezinye. Kanti yena uyagula. Yazi ukuthi umuntu ogulayo ongalashiwe ukwenza njani? Ulimaza nabanye abantu. Ngoba akafuna ukugula yedwa. Kanti safika isikhathi sokuthi mawugula hlala phansi ulashwe. Usimase ulashwe usuyaqhubeka nama activities akho. Musukwazi ukuthi ngathi yonke into i-right ibingekho right. Memeza uthi imbazo iwile. Bengithi ngiyagenca namiyawa. Lalela. Into understand umalusi ngokwembazo. Ukuthi vele lembazo ayiwanga kugangwa. Iwe kusetshenzwa. Iwe kusetshenzwa. Bizu malusi, bizu Elijah uzongikhombisa imbazo iweleni la. Gilekeleleni. Number 2, musu ukuthi mawugule ebandleni uhamba uyogulela ngaphandle. Abanendaba ngaphandle nawe. Wena uqashe laba bangaphansi abangenendaba nawe. Hamba ngaphandle uzobona. Bazokwamukela ngesimali usafika. Basuphakathi kwabo uzobona ama true colors zabo. Kunje ngekholo nje. Ebethabi la sengashiya esontweni. Ngicasula uMasibanibani. Engathi usesontweni wabiza uMasibanibani. Wena okubiza? Cha. Hey, esontweni abasangithanda ubani wayesakuthanda waseqaleni. Ubani wayesakuthanda. Wawuletha abantu abasebakuthanda esontweni. Cha.
ubani oyikunakile. Uza nje la uvaza nje ubani oyikunakile. Khona umuntu oyikunakile wazizela wena. Abangiphansi khona ubani oyikuneza ukudla. Uzokhonza nje la wena sokudla wena. Manje usukhishwa ukudla uzabanikeza ngokudla. Hawu bathuka mamathi la wena. Hawu. Into akwenza ukuthi udubo uhambe ngoba ulahlekelwe isizathu esakuletha la. Uma ungakhumbula isizathu esakwenza wawo umsheshi. Waze wakhuluma kanye nathi wathi ngiyakhona kuNkulunkulu uSomandla. Umdali wazulu nomhlaba. Wangagcina lapho wathi nakuJesu Kristu. Indodana yakhe azalwa yodwa. Owathathwa ngomoya ongcwele. Wazalwa intombi uMaria. Wahlupheka kuMpontius Pilato. Wabethela ukuphambanweni. Usukhohle lokho wena. Wangagcina lapho wathi nakulo umoya ongcwele. Nakulo ibandla lengcwele leKatholika. Kahle wena ukhohlwa indaba wena. Ukhohlwa ukuthi ulahlekelwe isizathu esakuletha la. Kodwa isizathu. Sabe uzokhonza umfundisi la. Athi uzokhonza umbishop. Kodwa sizokhonza uNkulunkulu uSomandla. Umdali wazulu nomhlaba. Nisakhona kodwa makhona. Amen. Mase sikhona uye. Wena ukuthi ukhohlwa isizathu. Khohlwa isizathu. Sokuthi uma sesila noma singaba abaningi kangaka kodwa simunye. Amen. Why sibe munye ungahlanganyela isitsha sinye. Hlanganyela isitsha sinye. Lesi sitsha sisenza sibe munye. kuKristu. Bese sisenza sibe munye ebandleni. Amen. Jesus. Masikhohle isizathu esakwenza wabala. Noma ngathi umama uSibanibani uqhobile. Awukhishwa ukuthi umama uSibanibani uqhobile akasosoniza sokuthi ube la. Ufica usula vele. Noma ngathi umfundisi akahambelanga ushonelwe. Akasisoniza sokuthi ube la umfundisi. Kuba vele wawungashonela ngathi uza wena la. Maye uma bathi sebelahlela isizathu sokukhonza kwabo. Baqheka yonke into. Babeka yonke into amabali ngathi isona sizathu esibakhiphile. Kanti abakhishwa ngalezo zinto balahlelwe bona isizathu. Akhohle isizathu. Esabaletha la ekhaya. Apha mina ngeke ngikhohlise. La khona abantu kuhlale kumnandi. Futhi la khona abantu kuyaxatshana. Amen. Kodwa niyangizwa namhlanje kancane bazalwane. Baba. Uma kwakhiwa ngoba nje wasilana nje siyakha la. Sakhe ibandla likaKristu. Uma kwakhiwa kuyenzeka obeka isitini phezulu athi asibaba siphunyuke. Sishaye lo osijelayo. Kodwa awukazi umuzwe omunye athi seyaduma umsebenzi ngiyahamba. Kodwa into ayenza unxaphazi yakhona. Ngoba okubalekile ukuthi le ndlu ime. Athi umhlabelela sibafana sisizeni. Nami mantombazana. Sakhi ithempeli lenkosi. Asakhi ithempeli likaBishophi. Sakhi ithempeli lenkosi. Kodwa niyangizwa namhlanje kancane bazalwane. Angiyevaleni. Angiyevaleni. Amen. Ungalinge nangelilodwa ilanga ulahlekelwe isizathu
esakuletha la. Amen. And ekusikhumbuleni kwakho isizathu mazi umalusi. Mazi ini? Umalusi. Mazi umalusi. Mazisi umalusi and appreciate umalusi. Ngisakhona makhono? Amen. Ngisakhona makhono? Amen. Yingakho kubalekile. Ngicela isho lento. Baba sithele. Uthi uma ngabe ungumsheshi yiba nalo iculo lakho waziwa ngalo. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yiba nalo iculo lakho owaziwa ngalo. Mina mase ngifika sheshe ngathi mina ngabe ithi give olwa sezulwini unethi ngithi ngingowakho njalo nawe ungowami njalo. Yeah. Isakhona makhono? Amen. Now, njengomsheshi unaso isizathu sokumbonga uJesu njengomalusi omuhle Yeah. Yeah. phezu kwempilo yakho. Amen. Mase sokuqeda le chapter siyifundile kodwa ngicela uvele nje ngigxile kule. Athi uDavide uthini uyabuyisa umphefumulo wami. Yeah. Umphefumulo wami ubusufile. Okay, ngisacela ukuveza lokho amasikhenza kubani ngencwadi amahubo 23 ukuthi amahubo 23 anama benefits awu 17. Amen. Yini ama benefits? Inzuzo nje izinto ezo17 eziyizuzo zemvu ehlala kumalusi. Amen. 17. Uthi the Lord is my shepherd. This is a relationship. He is mine. Ungumalusi wami. Ubudlelwane. Amen. I shall not want. Angiweswela. Remember there is a supply. Uyanakekela umalusi. Amen. He makes me lie down in green pastures. Ungenza ngirest. La khona izinto seyiphampele basithi uNkulunkulu angisazi mina uyazi wena. I just rest in his arms. Alibonke malenkosi. He leads me beside still waters. Uyangirefresh. That's a refreshment. That's a refreshment. He restores my soul. Uyalapha. If uyalashwa uma inodlela lobuhle no malusi. He leads me in the path of his righteousness. That is guidance for his name's sake. Ngenxa yegama lakhe. That is the purpose. Ngiyabuya ke kule purpose. That is noma ngabe isigodi sethu lokufa. That is a test. Igodi sethu lokufa siyadlula kusona. Asidlulela ukuyofa kodwa sidlulela ukuyotestwa. I will fear and you go sabakubi. That is a protection. Ngenxa uzungezele ngasemuva nangaphambili. Wasiyabeka isandla sakhe phezulu kwethu. For you are with me, uthembekile. Your rod and your staff, they comfort me. This is a discipline, that's hola. You prepare a table before me in the presence of my enemies. That is hope. Snigi temba. Kuthi naphambi kwezitha zethu usukwedekile itafula. Kuba lalela alidekwa itafula izitha zingakaqoqani. Angiphindi. Uma ubona ngathi uyahluthwa zonke izinto azikhambela alidekwa itafula izitha zonke zingakaqoqani. Ba akadeki itafula izitha zingekho. Ulinda zonke izitha ziphela lihlekise ngazi kume kabi ngawe. Sisima sesikusho konke bese yadeka itafula. Ukuze zibe ofakazi. Bakuthi ongenzeki kubantu. uNkulunkulu kuyenzeka. Fakazi izitha zakho ngoNkulunkulu wakho.
ungazange usho lutho wena. Nangenza amakhono. Amen. Indebe yabayichichima abundance. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. That is a blessing. And I will live your talent in Jehovah. This is protection. Nenguna phakade. Isakhona. Amen. Kodwa konke lezinto engizibalayo eziwu16 zivalele entweni yodwa kwi-purpose. Kuthi uNkulunkulu uzomnika zonke lezi zinto. Hayi ngoba uzideserve, kodwa uzomnika ngenxa yegama lakhe. Athi uDavid usho njalo. Uthi uyabuyisa umphefumulo wami. Angiholele ngenxa yegama lakhe. Lalela. Uthi uNkulunkulu ngizozenza zonke lezi zinto. Hayi ngoba wena uyideserve. Kodwa ngizenza kuwe ngenxa yegama lami. Mina uNkulunkulu. Kahle yona indlela omubi ngayo phambi kwamehlo ami. Akumele ngabe ngiyakwenzela lezi zinto. Kodwa ngiyakwenzela anyway. Ngenxa yegama lami. Lalela. Uma ngabe uDavid esefa, uNkulunkulu ubusisa indodana kaDavid uSolomon. Uma ufunda incwadi kaSolomon, uSolomon ayikho leyodwa impi akayilwa. Akasazi isikhathi. Ngenxa ukuthi uyihlo wakhe uDavid wala zonke izinto. Number 2, uma ufunda ngoSolomon, uzothi iBhayibheli kancane kancane. Uzothi uNkulunkulu uSolomon, mfana wami, ngiyakubusisa. Hayi ngoba ubusisekile, kodwa ngikubusisa ngenxa kayihlo uDavid. Anizwa? Ngisondela? Ngibusisa wena Solomon. Wena makaze ulwe yimpi. Wena makaze ungikhonze ngendlela right. Kodwa ngiyakubusisa anyway. Why uNkulunkulu ngenxa kayihlo uDavid. Ngama bakama ngibusisa wona ngenxa yegama likayihlo. Unjalo uNkulunkulu uthina. Unjalo umsindisi wethu uthina. Usibusisa noma singafanelekile. Hayi ngoba senze kahle. Kodwa ngenxa yegama lakhe. Ake ngikukhumbuze. Phela ufuke kufanga isikhathi ngekhatha COVID. Nawe ukhohlelile nawe. Abakhohlela njengawe bafile. Kodwa nawuzange ufe. Why ungafanga wena ngenxa? Hayi ngikukhumbuze. Wena uke wabasengozini yemoto. Ababesengozini yemoto njengawe bafile. Kodwa unophuma ungenamyoku. Why ungenamyoku ngenxa? Kahle wema wami ngiqoqela indaba. Abantwana abaganga njengomntwana wakho bafile. Kodwa umntwana akazange afe. Why wakhe ngafanga umntwana ngenxa yegama lakhe. Ngikhumbuza futhi ayizona wewaswela wena. Wangazana ukuthi uzodlala kule inyanga isakuthi kuphela. Ungalani uzothatha uhlanganisele. Uthi ubheka abantu endlini oqolozela wena emehlweni. Kodwa uNkulunkulu alenzisa. Walala udlile. Noma kungakwanelisa kodwa wena walala udlile. Kwenzakala kanjani ngenxa? Hayi ngoba udeserve. Hayi ngoba umuhle. Kodwa uNkulunkulu kwenzele ngenxa. Kakune sizathu sokumbonga umalusi. Nesizathu sokumbonga umalusi. Uthi malusi manje ngingasakutholanga konke. Kodwa uke wanginika izolo. Ya. Noma ungasakwenzanga namhlanje ngikufunayo. Kodwa uke wangenzela izolo. Ya. Noma ngingasakutholanga konke engikufunayo empilweni.
kodwa uke wamuhle izolo. Bese usathane salisuthuka lo uNkulunkulu wakho bese uyafa. Bese asukuma umsheshi athi anginakumthuka uNkulunkulu wami noma engangenzelanga namhlanje kodwa uke wamuhle izolo. Angisambonge into ayenza namhlanje. Angisambonge into engayenza kusasa. Sengibongela izolo. Uke wamuhle Thixo izolo. Uke wamuhle Thixo izolo. Uke wamuhle. Lalela. Umbhedo oke walala kwanesibhedlela. Before kulala wena bekhishwa umuntu ofile. Ngeke sekuphume wena kulala omunye umuntu wafa. Kodwa nawuzange ufe kulowo mbhedo obulela abantu. Hayi uNkulunkulu. Ngenxa yegama lakhe. Angisakubongeli ukuthi awusangiphilisanga kuyikhanda elingiphethe manje. Sengibongela ukuthi ungivusile ecansini lokufa. Wangivusa sekuvala amehlo. Lalela. Nina ngizwa namhlanje. Lalela Nkosi dadewethu. Baningi abantu abasha ababhedelwa izinto. Baningi abantu ababhedelwa izinto abantu abasha. Ungathi uthatha okwakho ubeke etafeni uthatha okwabo. Uzobona ukuthi okwakho kuncane kakhulu kunokwabo. Uzokukhaliswa lokho kwakho okukhalisayo. Kodwa uzokhaliswa lokho kwabantu kanti abantu badlula entweni ezinje. Bese uNkulunkulu ungasangenzelanga mina ngicela wenzele loyana. Sangenzela loyana uNkulunkulu nami ngizojabula. Noma ungasangenzelanga mina yenzela loyana ngenxa yokuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi ezakhe izinto ube bengakunika lokho ubuzothatha intambo uyikhunge. Kodwa uNkulunkulu wangangethela lokho. Wathi ngenxa yegama lami. Ngenxa yegama lami. Lalela. Baningi abantu abadlule inkingeni enjengezabo. Namhlanje sihamba phezulu kwabo. Abanye basibulele. Abanye bashawe stress ne depression ngenxa yokuhlula ukuyithwala lento umuntu omusha. Kodwa namhlanje uyithola lezi zinto kodwa uhamba nazo usendlini kaNkulunkulu. Why kungenxa igama lakhe. Uma kungenxa yegama lakhe yazi uNkulunkulu seduze nawe. uNkulunkulu uzokuhlangabeza. Angazi nini. Angazi kanjani. Kodwa kunye ngikwaziyo ukuthi ushilo wena nezwi lakhe ngephutha. Oqalile umsebenzi uzowufeza empilweni yakho. Oqalile sebenza umuntu phezulu empilo yakho. Namandla ukufeza. Ungazibulali. Ungaziqhayina nana ukuthi uzalwe kanjani kulona iphutha lakho lelo. Kodwa kubalekile ukuthi wena usukhona manje emhlabeni. Anje lokho okuzela emhlabeni kuzokwenzeka. Noma kungangenzeka manje kodwa kona kuzokwenzeka. Nesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Amen. Nesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Simbonga uJehova mphefumulo wami. Nakho konke okuphathwa mangibonga. Uma uthi David mbonga uJehova mphefumulo wami, usho ukuthi noma inyama yami ingasavumi. Noma izinto zami zingasahambi kahle kodwa wena mphefumulo wami ungayeke ukumbonga. Mbonge ekseni. Uthi ngiyabonga baba. Mbonge emini. Uthi ngiyabonga baba. Mbonge loshona ilanga ulibuka leyo sithele entabeni. Uthi ngiyabonga baba. Engivuke nabekusele sibone nabo leli langa. Awabonanga ubuhle bokushona kwayo. Kuba sebesemakhazeni manje. Umbonge ebusuku usulala usubona izinkanyezi. Uthi wazamuhle Nkosi. Nakubaziwa izinkanyezi. Kodwa izethembiso zakho. Simenge nyawo zethu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Lesizathu sokumbonga. Lesizathu sokumbonga. Lesizathu sokumbonga. Ivo sami sinje ake sisho nje kafusha sithi ivivi lwasezulwini. Ulethile. Ulethi izulu emhlabeni. Noma kubhlungu kunzima emhlabeni kodwa izulu sihamba nalo. Izulu lisihaqile. Bayakhuluma bancinde benza yonke into bafaka imphulelo emakhaya ethu kodwa izokuphumelela ngoba mkhulu ngakithi. Mngaki imeqo yeqile kwakho ongayazi. Kodwa uNkulunkulu akuvikela kuyo.
lesizathu msheshi sokumbonga uNkulunkulu. Sisho bafushane unevo esaphuma. If you all